izizwe eziwu-4 zihlela ukuthi zihambe ziyohlasela inkosi ekade izokuthi uJehoshafati. So lithi iBhayibheli uma lezi zizwe zizohamba ziyohlangana kutholakala umuntu oyedwa owagijimela ngenkosi wafika wayitshela ukuthi kunabantu asebehlangene legama abahleli ukuzokuhlasela. Lithi iBhayibheli inkosi iyaqala iyaphila ngesizathu sokuthi yathi bayibheka isizwe sayo ibuka amabutho ayekade khona yasibheka abantu abazoyihlasela yabona ukuthi bona bazoba namandla ngaphezu kwabo. Lithi iBhayibheli bayasuka bayahamba bayokhuleka bayavalelana bayakhuleka. Lithi iBhayibheli ekukhulekeni kwabo kwafika umoya ongcwele ngalelo langa ufikela emntwini oyedwa owayekade phakathi kuleyo ndlu. Lithi-ke iBhayibheli ngale nkathi umoya ongcwele sewuzofika ufika uzotshela lo muntu lo ukuthi le mpi le ababhekene nayo akusiyona yabo kodwa kuyimpi kaJehova. So namhlanje uma sizokhuleka mina bengizothi lento ake siyenzeni ibe practical. Kunabantu bahlanganele ukuthi kuyazi ukuthi ingane yamasifalibali iyo ke manje seyizoba inkinga kulo yamuzi iyo futhi ingane mhlawumbe sengavusa leliyakhaya bahlangene namhlanje mina ngizonitshela into yodwa ukuthi omunye nomunye akalahambe ayoyivalela ekumbini ebesathi thina Jehova asinawo amandla ngaphambi kwalesisifuku noma ngaphambi kwalamacases noma ngaphambi kwalabantu abazokhuluma noma bazohlangana ngamagama nanokuthi bazokwenza ukuthi singaphumeleli. Kodwa yonke into namhlanje esizoyisho ukuthi amehlo ethu abheke kuyo. Yilokho namhlanje befisa ukuthi sizokhuleka phezu kwakho ukuthi sizothi enkosini amehlo ethu abheke kuJehova. Thina noma nina aninawo amandla ngaphambi kwalesi sifuku nangaphambi kwalabantu nangaphambi kwaleziqalekiso ezizoba khona niyobhala nizokhohlwa ukuthi benikade nifundane nizophazanyiswa izinto eziningi. Kodwa namhlanje kuzomela nizothi asinawo thina amandla ngaphambi kwalesi sifuku kodwa yonke into esiyaziyo ukuthi amehlo ethu abheke kuNkulunkulu. Nikhona sizohamba naleli lodwa amehlo ethu abheke kuNkulunkulu. uNkulunkulu bekusethi kubo kumele nazi into yodwa ukuthi le mpi le enibhekene nayo akusiyo leyo kodwa ingekaJehova. Ama-cases ahamba ayobekwa phezu kwabazali benu akusiwona kodwa kaJehova. Ukukhohlwa kwenzulibene nikukhohlwa akusikhono kwenu. Into ebalulekile ukudlula konke ukuthi ngale nkathi sekumele nihambe niyobhala kwangazathi ngingammema kodwa uNkulunkulu nithi Nkosi njengamanje akusithina futhi asizukwenza ngaphambi kodwa konke kusezandleni zakho ngoba baningi abafisa ithuba elifana naleli abangazange baze balithole futhi abangasophinde balithole. Ukodwa kumele sihambeni nakho amehlo ethu abheke kuwe Jehova. Asinamandla ngaphambi kwalesi sifuku kodwa amehlo ethu abheke kuwe. Nathi into engizocela sizoyenzana umuntu nomuntu ela akakhona uzoyikhulumela noNkulunkulu akakholelwa kuye. Nina abanye nyazo bazoyithatha sathi ukayibona ithatha sayifana nangekhathi thina sisafunda futhi asikwenza kube yihlaya kanje ukuthi hayi ukhona ubaba uzobe egqoka ibhatshi ozoba lapha ashumayeza sithele isikhathi sifuna ukuyela endaweni zethu. Kodwa mhlawumbe namhlanje uNkulunkulu abengakuswela wena wedwa akabe saphendula inkhuleko yakho kodwa aphendule inkhuleko yomzali wakho ngawe namhlanje. So namhlanje sizohlabelela sithi ungcweleka wodwa emveni kwalapho umuntu nomuntu akhulume noNkulunkulu akakholelwa kuye. Amcela ukuthi impi phambi kwami akabe yabo bonke ngizocela ukubeka phambi kwami. Ungcwele
Baba wethu oyingcwele Nkosi yami siza phambi kobuso bakho singabantwana siyakhuleka Nkosi yami wena uNkulunkulu sithi nasi isizwe sakho Nkosi yami sihlale sikufunda Nkosi yami sihlale Nkosi yami sikukhonza isikhathi zonke sihamba Nkosi yami endleleni yakho ngokuthemba nangokuthobeka ingakho namanje Nkosi yami sikhuleka naso ukusiletha kuwe egameni lakho Nkosi yami wena uNkulunkulu ongadanisi ongabalahla abantu bakho yayo ukwenza Nkosi yami kukuhle Nkosi yami komunye ilanga ukwenze manje nabo abantwana bakho mabaphase Nkosi yami ezifundweni zabo nasegivinyweni kwabo kube nabo Nkosi yami endleleni yokufunda lapho befunda khona ubasikelele Nkosi yami ubaqaphe bagade ekufundeni kwabo njalo egameni kaJesu Kristu inkosi kuze kube phakade amen. Sizobabeka phambi kobuso bakho namakhristayo wenza umsebenzi letha kusibaba masise kusibaba abathisha bakho bakaqala kusibaba eqaleni ufika kusibaba egcineni manje ibanolesana manje sithatha kaJesu amen. Sabonga